Hey bazalwane, hayi anginamona bazalwane. Hayi anginamona. Ningazithethe ezinye izinto. Yabona kodwa when it comes to bakungenwe ezulwini, hayi ngeke. Ayikho into engiyesaba njengaleyo. Yazi ukukholwa ekugqibeleni akwanele bazalwane. Akwanelanga ukukholwa. Ukukholwa nje alone. Gqoke kahle akwanelanga bazalwane. Hey bazalwane ngithi ninganako konke. Ningawagqoka amasuti, ningazigqoka izivatho, ningawagqoka amajazini. Ningazigqoka iziprofeto zenu, ningawaphatha amabhayibheli. Ningashumayela, angakhala ama-keyboard. Zingakhala insimbi, zingakhala izigubhu. Ungakhonzwa ngalo lonke uhlobo. Singancomana, sincomane ngawo konke esinakho. Kodwa yabona when it comes to ba makungenwe ezulwini. Engiyesaba bazalwane. Akungenwa phaya ngagcina mthetho, angenwa ngagrace. Ungena ilungisa bazalwane. Iniyalizwa negama liyasho ilungisa. Kuyo decide uNkulunkulu. uNkulunkulu yothi, guys sizongena kanjani ezulwini singcwele kangaka? Ingcinga zethu zingcolile, filthy. Zi-iniquitous bazalwane. Sometimes siba right for umzuzu, sibe right for a moment. But siba nomsindo. Ekuthini sibe nomsindo, sikhuluma amagama amabi. Amagama later esizisolayo ngawo but singawaxoliseli. Hey bazalwane. Ingiphathisa kabi lento yongena izulu bazalwane. Every day I pray ukuthi uNkulunkulu noba ungithathe wongibeka emuva, noba ungithathe wongibeka ekugcineni, anginandaba as long ngazuye esihogweni. That is my prayer bazalwane. Noba angenanga ke bazalwane, ngahlaliswa phakathi kwezithunywa zezulu. Uba nje akhange ngibekwe ezulwini esihogweni, ngibekwe nje noba ngibekwe kuphi, noba ngingabekwa ngibe ngugose eminyango, akunankinga. Noba ngingahlala phandle nishayele okanye ngibe yiklina. Uma ngizongeniswa kwanele. Yazi bazalwane, when it comes uba ngingenwe izulu, akudecide Mikael, akudecide Gabriel, akudecide Abraham, akudecide Isaiah, akudecide Adam. When it comes uba ngingena izulu, akudecide Jesu, decide uNkulunkulu the Father, because izulu lelakhe. Akungeni noba ngubani. Hey, singakholwa abazalwane, singaba bahle, singashumayela, kodwa singaboni. Grace is not enough, especially if you will take that grace for granted. Imilomo iyaxoka, ulwimi lunamanga. Ebantwini, mawushumayela ebandleni, ugloko, uleli side. Uma uphakathi kwamabandla, uphakathi kwamakholwa, uleli side. Uma usedolobhini, uleli side. Uma usefamilini, uleli side. Uma uwedwa, ulelinye side. NguThixo decide ukuthi umuntu ungena ezulwini ngonjani. Izibhalo zithi Yehova ngubani na ohlala ententeni yakho engcwele. Izulu ngubani na ohlala entabeni yakho engcwele. Umbhali uthi akusiyena ohambayo kuphela, kodwa ngohamba ngokugqibeleleyo esenza ubulungisa. Ngongahlebiyo ngolwimi lwakhe, akwanele ukuhleba. Ingcinga mazibe zinhle. Lesi sizukulwana esisithi sikhohlakele bazalwane. Yazi amavesi singawakoda. Singashumayela iBhayibheli, sishumayela ngisho iApocrypha, singashumayela ngalo lonke uhlobo. Kodwa bazalwane, when it comes uba makudecide uba mangena ezulu, akusiyena umuntu ozozikhethela ukuthi ushumayele kangakanani, ukuthi ukholwe kangakanani. nguJesu
uNkulunkulu oyodecide ukuthi umuntu oyongena ezulwini ngonjani. Singazenza zonke izinto bazalwane, singaba nakho konke, ekugqibeleni kosuku God himself is the one that will decide. Mamela ngikutshela, I know uyakholwa, I know uyashumayela, noma ushumayeli but uyakholwa, uyathandaza, uyaprofeta, ukhuluma ngetongues, you do miracles. These things mase kufuneka ungena izulu, azibalwa, azijongwa. uThixo une-qualities azifunayo emntwini. Oqala mayingabikho impakamo. Ayifuni impakamo bazalwane ezulwini. Mayingabikho impakamo, ukuziphakamisa, uzibona ungcono kunabanye abantu, uzibona ungcono ubhetele kwabanye abantu, uzibona ungathi unendawo ezispecial, uzibona ungathi une-qualities ezingcono kunezabanye abantu. Ayifunwa loo nto. Akufunwa umuntu olixoki. Ayifuni inyoka abazalwane ezulwini. Akufuni umuntu olixoki. Ngaloku ukhuluma okuhle, ngaloku ukhuluma okubi ngolimi elilodwa. Kukho umbhalo okayakubi uthi anako na amanzi amahle namanzi amabi ukuphuma emthonjeni omnye. Ngolimi lwakho ukhuluma okuhle, ngolimi lwakho ukhuluma okungcola, ngolimi lwakho uyathandaza, ngalolu limi uyaqalekisa, ngalolu limi uyashwabula. Hey, so ngena kanjani ezulwini? Ungazibona ungcono kodwa une-qualities ezifunwa uNkulunkulu. Uthi uJesu kufuneka bamkhonza ngomoya nangenyaniso. That serves him spiritually and truthfully. Kune-qualities uJesu azozijonga, uNkulunkulu azoziweyisha. Revelations 20:15 ethi owafunyanwa engabhalwanga wabalelwa ngaphandle. Ngingashumayela, ngikhulume ngelwimi, ngiprofete nokuprofeta, ngibe le-celebrate, ngibe famous, ngibe ne-fame, nginikelelwe, ngaziwe ngumhlaba wonke ukuthi uMadikizela uyakholwa. Kodwa mase kufika ezulwini, uma kujonga i-qualities uNkulunkulu azifunayo zingafunyana. Jerusalema, ikhaya lami elingcwele, kuyongena banjani na emasangweni akho? Zathu vulana amasango, lungene uhlanga lobulungisa, amadoda agcine umthetho, amadoda afunyane enokuthembeka. Vulana amasango, angene amalungisa. Le gama ilungisa lilodwa bazalwane. Hey, singaziwa bazalwane, sibe namagama, sibe nezikhundla. Singangabashumayeli, singaba ngabafundisi, singaba ngabavangeli, singaba ngamadikoni, singaba ngamabhishophi, singaba zii-arch, singaba bophophu, singaba kona konke. Kodwa masokufika uma ngingena ezulwini, uNkulunkulu ozojonga i-qualities ezizomngenisa ezulwini umuntu. Ebantwini uyashumayela, ebantwini uyathandaza, ukhulume ngelwimi. Kodwa masowedwa awuthethi noThixo. uNkulunkulu wakho umthandaza only when you are troubled. I'm not righteous, I'm no good man, I'm no advantageous, I just afraid. Noma uMangcwele angafika ukhulume nathi, uMangcwele uyongena ezulwini, ayikuphakamisisa lonto, kusukuphakama, thobeka ngoba uMangcwele senokunikeza i-test. Hey,